We may be seated. Thank you, Jesus. Ngicela ukubingelela ukuthatha kukaNkulunkulu khona la phakathi kwethu. uNkulunkulu Baba, uJesu kanye noMoya Engcwele. Haleluya. Bingelele zonke ihlalo ekhona kule ndawo. Amen. Ngicela unganibizi bazalwane ngawani ngoba khona ngizomkhohlwa bese ngishumayela engasangizwa ngenxa ukuthi ngimkhohliwe ukumbiza. Abafundile bathi all protocol observed. Haleluya. Ngicela nje kodwa ukuhlonipha bingelela abadala bonke abakhona kule ndawo. Ngicela sibashayele izandla abantu abadala bahlala. It's a blessing ukuthi bakule ndawo bashiye konke beza kule ndawo bebadala. Umuntu ezekhula ama responsibilities noma imisebenzi iya ngokukhula kanye naye. So asibukele phansi ukuthi sinabantu abadala bakule ndawo, kuyasithokozisa kakhulu. Ngicela ukubingelela nje wonke umuntu okhona kule ndawo, wonke umuntu ngiyakubingelela egameni lika Jesu. Amen. Mfundisi ke lo omngaphambili igama lami nguTN ngingwakaqwabe. Ngiyakholwa egameni lika Jesu ngisindisiwe. uNkulunkulu ungihlukanisile nezono. Amen. Ngoba simukela ivangeli linjalo egameni lika Jesu, ivangeli elihlukanisa abantu nezono. Haleluya. Sikholwa lokho ukuthi uJesu uyakwazi ukukhipha umuntu esonweni. uPaul mayikhuluma kwenye indawo, ngiyanibingelela bazalwane, uthi asenzelwanga umusa ukuba siqhubeke sihlale esonweni. Haleluya. Uthi sesiyakuthini na siqhubeke sihlale yini esonweni ukuze umusa kaNkulunkulu uvame kakhulu. Tshela umakhelwane ukuthi qhana kanye yahlukwana nezono. Haleluya. Thola ivangeli elinjalo ehlukanisa nje umuntu omusha nesono. Usisi isidala lesi ungasayisho lento, isidala lento ukuthi ivangeli into abantu abadala. Sekuyisidala that thing, it is expired. Inkulumo expired. So uyasibona kusitshela ukuthi ivangeli into abantu abadala. Awukade unayo lento konke ngizwa ukuthi ncane. Yabona ke ungidlalele nje uzuqede ngisho sengisuke kule ndawo. So iyabhona lento ukuthi uthi ivangeli into abantu abadala. Ivangeli lakho nawe encane bakho thola uJesu. Haleluya. Awayihlabelele omunye umama wathi nawe ungamthotha umenzo wakho akubiyele mhlema. Haleluya. Ngiyamdinga lo Jesu. Mfowethu uMagaye siyabingelela kakhulu eLotus Hostel kule ndawo. Thank you so much ukusinikeza ithuba nathi ukuthi sizoma kule ndawo sizokhuluma lokho okuncane. Amen. Ngicela nje ukubingelela abafundisi engihamba nabo. Angihambi ngedwa. La phambili khona umfundisi uQwabe siyalamana naye. Uyena omdala kunami. Umfundisi naye. Haleluya. Futhi hayi ukuthi umfundisi njengoba ugcotshiwe khona ibandla lilusayo. Amen. Haleluya. Eduze kwakhe khona umfundisi uDlamini sinaye lapha ebandleni. Sitohoza ndawonye ke naye. Nami khona umhlambe engolusile la ngoluse khona. So sitohoza naye khona naye ukanye nami ebandleni. Kamele lenkosi. Hamba nomphathi wami ungiphethe emsebenzini uNyambozi lapha ya. Cela uphamise isandla bakubone Nyambozi. Kamele lika Jesu. Hamba ndodana
ngasebandleni angisamboni kuMagayi ucela umfowenu sengicashela anomsehleli nabantu bakubo yini ngaphela ogcile ngathi baningi ngapha. Haleluya. Ungatatazeli zokushumayeza ungasabi ungayitsheli mhlawumbe ukuthi ngizokubhora ngokubona ngilokhu nginendaba ukushumayeza impela. Ngicela ukubingelela my colleague uma wami wangitshela sabona iposter ukuthi awukiza ngasekhaya inkonzo ngizobe ngikhona umemngidi. Amen. Blessing to me ukumbone kule ndawo wathi ngangiputha zonke insuku but lolu suku ozoza ngalo ngizobe ngikhona na. Ngicela ukuthi mabe kubona shayele izandla zakho. Ngicabanga ukuthi sengikusho konke okubingelela. Ngibaba ishadelwe nginonkosikazi oyedwa. Ngena la ungabona ukuthi nangu nkosikazi yamfundisi ngoba angafika bemuhle kunawo wonke umuntu olayidlala. Ngiyakusho lokho ngikufihli ngoba ngenzela ukuthi mhlawumbe khona usister othandazayo la ukuthi abusiseke so mhlawumbe ukuthi yaphendula imithandazo yami. Sengi right mina umthandazo wakho usengabheka kubo Magayi. Haleluya. Siyabonga kakhulu. Mangila eGospel angivakashile kodwa kusekhaya. Angiyona guest la ekhaya bazalwane. Ngisiyona guest. Ngikhule ekhaya ngingakholwa ngemncane uma full time member eGospel. Waliphila ivangeli phambi kwethu noma bese ngakholwa. Laze influence nathi ivangeli lakhe ngoba waliphila walimela. Suke emndenini othanda ngendlela amasiko kodwa uma walimela ivangeli kunjani. Bamzama ngezinto kwaze kwagcina kuthiwa uyena othakathayo. Ngoba yabona lo Jesu musombambe kahle. Phenduka kube uwena umthakathi kanti ibona abathakathi. So walimela ivangeli laze la influencer abanye bamazi usisi wami omdala uke wahlala la kaMakhutha waba kuyo any branch yala ebandleni naye uyi full time member eGospel usisilungu wakaqhwabe mhlawumbe bakhona bazomazi usisilungu qhwabe bayamazi so ngila spawn yakubo usisilungu mina. Amen bazalwane. So uNkulunkulu usenzela umusa ekhaya siyakholwa sisindiswa akekho wakopela omunye kodwa salandwa uJesu. Ngoba ikopelwa lento yakwaJesu umuntu uyalandwa. Abantu abahlupha kakhulu la bakopela hayi nami ngeke ngihamba nawo. Bese afika yahlupha ngoba kalandwanga yizwi uyikopelile. Ayiyona imbuzi lento yakwaJesu ayikopelwa. Kodwa umuntu uyathintwa yizwi. Futhi shone lento yakho sengizoshumayela. Umuntu uthintwa yizwi likaNkulunkulu. Haleluya. Siyibukeni kubantu esithi ngilandele na. Bakhona abalandelayo bese beyasizakala. Simbonge uJesu ngalokho. Angiqale ukushumayela incwadi kaLuka yona le kuyitheme egameni likaJesu. Incwadi kaLuka chapter number 8. So from verse number 44 and 46. Verse 44 and 46. I have got to tell you like that. So Luka, chapter 8, verse 44. Oh yes. Weza ngasemuva wathinta umphetho wengubo yakhe kwanqamuka masinyane ukugobhoza kwegazi. Ayicela ungiphendile umuntu kaNkulunkulu. Yes. Weza ngasemuva wathinta umphetho wengubo yakhe Kwenzekani? kwanqamuka masinyane ukugobhoza kwegazi lakhe. Kwaqhamuka masinyane ukugobhoza kwegazi lakhe. Verse number 46. Verse 46. Kepha uJesu wathi ukhona omthintileyo ngokuba ngizwile kuphuma amandla. Ukhona omthintileyo. Akuba ngizwile
amandla ephuma kimi. Ngiyacela uthandaze umuntu wenkosi, ngiyacela uthandaze. Abawethu ongcwele, Jesu Kristu. abawethu onamandla, abawethu osezulwini, sesiphambi kobuso bakho, lithi izakho nokho isekelo esinamandla nesiqinileyo sikaNkulunkulu, sona simile sinoPawulaso lokuthi inkosi iyabazi Jesus. abangabayo, Jesus. lokuthi nawo Jesus. nalowo ophathe igama Hallelujah. likaJesu makadede Hallelujah. kukho ukungaluki, Jesus. ngokuba ulendle enkulu kunezitsha ezahlukeneko, khona ezekhethelo, ezegolide nezesiliva, kanjalo zikhona ezebumba, kuthi makushunyelwa zona ibhidlike, zikhona ezemithi engathi ziyakholwa kanti iphatha into engcolile. Moya oyingcwele, i-revival, Thank you, Jesus. imvuselelo, Thank you, Jesus. i-restoration, nama-backsliders siyiwona siphambi kobuso bakho, nabakude nawe abangahlatshiwe bahlabe ngezwi lakho. Leli vangeli lombuso Yebo, Nkosi. lizoshunyayelwa Jesus. esizweni sonke, andukuba kufike ukuphela komhlaba. Thank you, Jesus. Nokho izembe selibekiwe, yona yonke imithi engatheli ithelo izonqunywa iphose emlilweni. Thank you, Jesus. Ngoba wena ophethe impenge yokuwela, oqoma lakhe sesandleni sakhe sokushunaisisa isibuya, buthi le ndawonye ukholweni namabele, kodwa awusomandla I call. ukhula soshanelisisa I call. phose emlilweni. Nali ivangeli, nangu umkhonzi wakho, nayo inkonzo, ngopha yonke imimoya Jesus. engcolile, Jesus. wonke amandla obumnyama, Jesus. imimoya yamasathanisi, Jesus. imimoya yamadevil worship, Jesus. imimoya yasemanzini, Jesus. imimoya yaseyindaweni ezomileyo, Jesus. imimoya yamafileka, Gama likaJesu. ephansi komhlaba. Gama likaJesu. Oy, impundulo ngiyayiyala. Gama likaJesu. Igama likaJesu endawani. Gama likaJesu. Yonke abaphakathi. Gama likaJesu. Yasemphakathweni. Gama likaJesu. Ngiyala ngegama likaJesu. Gama likaJesu. Angiyadazi kaJesu. Gama likaJesu. Moya oyingcwele. Hallelujah. Vela kule ndawo. Gama Bonke likaJesu. abathunjiwe. Gama likaJesu. Bakhulule. Gama likaJesu. Bonke abathunjiwe. Gama Bakhulule. Yes, Lord. Ngoba ngezakho. The name of Khuluma intando Jesus. yakho. Wasala kwezayo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Cela umakhelwane ukuthi umuhle kunayizolo. Awuthi kufunde mina amaHebheru chapter number 7 verse 25. Ngakho ke unamandla okusindisa ngokupheleleyo. Abeza kuNkulunkulu ngaye. Lokhu